Ayikhetha inkosi yamaNazaretha uNyazi wezulu. Amen. Siyabonga abantwana bakaNkulunkulu umsamo uthando lukashembe oyilona olusimemile lasiqoqela kulomzwa sejuleni. Ngakho zale isibongo entabeni zasolungu kodwa ngihlala ngiseThekwini ngikade abantwana la kwinathesa eUniversity yase South Africa eUNIS. Sibongela ke ngothando esathanda ngalo shembe bantwana abahle basezulwini la kuxoxwa indaba kaNkulunkulu, xoxwa futhi indaba yeSabatha. Kodwa le ndaba kaShembe ngeke yakusebenzela noma yakusiza uma ngabe ungafani neDelfundi. iDelfundi linemlenze emithathu. Ayikho into engakwazi ukuyiseka ngoba ngisho ibhodwe selinemlenze emibili kodwa uma uwabeka kwiDelfundi lihlala liqobo. Beyifanisa neDelfundi ngoba ma umuntu azelwe emhlabeni ukuze impilo yakho ibe yinhle kufanele zibe ntathu izinto. Okuthi noma umemeza kubeliqala kube khona osabelayo, uma umemeza ngapha kuba khona osabelayo. Noma ujikela ngemuva kube khona osabelayo. Ndaba kaShembe enyoqala ulenze uqala empilweni yomuntu kaUshembe. Bese kuba isibongo sakubo la ezalwa khona umlenze wesibili. Bese kuba isibongo sakomalume bakhe umlenze wesithathu. Bese liyaphelela iDelfundi lakhe manje memeza ngapha kusabela amathonga komalume ma kukho lofunayo. Kodwa leli Delfundi ngekuphelele futhi amaseko alo engekho. Amaseko alo umthandazo kaShembe. Ngoba nawo uzigaba ezintathu. Kodwa uma kukhona isigaba esigejayo kule mthandazo kaShembe ngelinye ilanga uShembe yombize engasabeli ngoba iDelfundi lakho linamaseko angaphelele. Lapha endaweni yaseMsinga emzini kaMthunu unyaka ka-2017 kwakunemfiswa njengoba abafethu bexoxa besikhumbuza besibuyisela nasemumva. Lemfiswa ngelinye ilanga yalahlekelwa ilento eyisisekelo sokuphila komuntu isikhathi eside. Ngoba abaningi balapha nje isisekelo sokuphila isikhathi eside asisekho. Usibambe lapha esontweni kodwa ekhaya sikho. Nakhona lapha esontweni usibambe ngoba efuna ukunika indawo ethile ukuze adume kahle. Ayikho into enkulu emhlabeni naNkulunkulu njengokuhlonipha igceko ozalwa kulo. Kuhamba isikhathi lensizwa ilusinkomo zakubo ngelinye ilanga. Yathi lele yabona abantu bakubo bebamba umhlangano abangasekho emhlabeni. Manje ubambile lo mhlangano uthi uMthunu kwakhuluma uyise sewafa. Uthi uxoxa nomkhulu bakhe. Uthi wayesethi bobaba lokufana sengicabanga ukumlanda manje. Ngoba lokhu ngahamba loya muzi wami usawuphendula umuzi wakhe. Ayikho intombazane engangeni kuloya muzi. Nelawulami sekwaba yilona lawulakhe aqethisela kulo nombhede. Enganguthenile ngizosinelwa nonini usewala yena nentombi zakhe mina. Noma kufanele ngekhaya mina sengifike ngihlale ngaphandle ngoba indawo kangisenayo. Uthi baba xoxa laba bantu bebamba umhlangano. Uthi kwase
sebefuna bonke abomndeni ukuthi akahambe emhlabeni. Uthi base kusukuma umkhulu wakho athi hayi ndodana, ngicela ukunginike yena, ungaqali umthathe mayehlule mina ekulungile lokusumthatha. Uthi lo mnumzana akazanaka sedlula leso sibonakaliso wavuka ekuseni wagibela injomane yakhe wakhipha inkomo ezisendlelweni. Uthi wanethe waphuma nje nenkomo ngaphandle kwesango. Uthi bangathi hashi litingele zibonkolo lasuka labheka phezulu. Uthi lahamba naye kunesiwa ngaliana alusela ngakhona. Uthi lahamba naye leli hashi wawa wezwa manje unyawo lakhe lugaxelela phesibileni. Uthi imhudula kunjalo lahamba naye lishaye ematsheni laze lafika lapha esweni lapha esele ngakhonele ngeleweni. Kuba unyawo lakhe langabambekile lapha esibileni ngabe waphosela phakathi esweni. Uthi bakhamla abantu bafike balibambi yashi balidonsa ngamatomu basebemkhipha wathatha wasiwa esibhedlela. Mangabe selele esibhedlela uthi basefika ikhehle lizaluyise. Lathi yamfana wayesethi yena yebo lathi uyazi ukuthi ubekwe yini la. Wathi yena bangazi lathi mina ngifake lapha. Lathi mntanami isolo bekunomhlangano kubanjiwe ngayo umndeni uhlangene nawe sibizwe uyihlo. Ethi usefuna ukuthatha emhlabeni ngoba kawuhloniphi umuzi wakho. Base nithi akanginike wena ngizomlungisa mina mawuhlule mina noma ngathatha. Uthi njengoba ubulapha nje mntanami ibilo shayi yashi kuze kwenze nje. Bengulungisa. Lendaba bafowethu kaShembe. Ngelinye ilanga lapha eplazi khona insizwa. Ngoba khona wenzayo ukwenza ukuthi awubona umuntu. Kodwa khona ilanga la khona isikhuni esibuya nomkhwezeli. Lesizwa layilona iNazaretha kayisonti. Yakuba nje lensizwa yayiqonyelwa intombi ezweni imisa amaduku yabathena lentombi angithi ke lapha eminyango kunalento yokuthi yakhweshelwana ngeintombi. Zibizwa ngamajomosi nalo beyeshela abantu behamba bayofuna intelezo yokugeza ukuzabonakala emuhle intombi. Zigcina manje lezi ntombi seyibeka inkolelo. Ethi mino ayishaya qali ngoba nathi mino ayishaya qali. Kugcina kungena manje lento yokusebenzisa imithi. Uthola ukuthi khona oseze wagana kodwa wagana intombazana ayintshontsha. Wayithwala. Waya nayo kubo ingamthandi. Bayidlisa imithi bayikhatha benza lokya yagcina isini othando lwakhe bese tshela abantu ukuthi abafunele naneni ingane kubo. Namhlanje kalokhu lokuza wakhe la ukho ngoba waganwa kabi. Wafika uShembe wayivala lento okuthwala. Ngoba yiyo lena namhlanje xa abantu bona abantu benemoya bezangoba engahloni esontweni. Bazaba abantu abadlisa imithi ngoba kwakhe uthando. Manje insizwa sikothi indaba kaShembe la etibelele samba ngaso sayasondela ngelinye ilanga yabuza ithi madoda khona into enikhulumayo nganoShembe wenu nithi mangabe wenza umsebenzi ekhaya ufanele impendulo zomsebenzi owenzile ibuye abantu benzele bezosho ukuthi umsebenzi umukelekile noma umukelekanga. Yebo kunjalo. Usuka kuyinkinga mawenza umsebenzi ekhaya kodwa impendulo ingabuye. Hlabule ngisimhlwehlo emsamo kule ngikhumba ufake iphandla zise zonke kankwenzela abantu abangekho ndawo umsebenzi awumukelekanga ufana nomuntu owenza idini. Unento zengakhulumi, unenkinga. Bese sithi lensizwa ayiyenkosini yobika ngoba ithi iyayenza umsebenzi. Kodwa akukhona wonke mababuya impendulo kubo. Yasihambe yothi ngela amakhosazana. Mayihambe yonke lothi ngela amakhosazana. Lothi uthi ngela amakhosazana hawu udalwa yini lokho mntanami.
Othi lo mnumzane kangazi baba nazi nje iphandla nezenyongo bengenzela ubaba ihlangu nokukhulu sekabenzela akekho umuntu mina mayihambile ekhaya engamgcineli umsebenzi wakhe kodwa akekho noyedwa ovelayo azosho lo msebenzi engiwenzayo umukelekile yini. Ungajabuliswa na ukuthi kuyahlatshwa kimi mhlawumbe ninamadlana okuthenga inkomo mathiwa khona into ofanele yenziwe niyenze kodwa impendula yibuye. Mhlawumbe inkomo wenzela ubaba womuzi ihlangu wahamba ubaba womuzi ingane engasebenzi senamenzela ihlangu nambuyisa namkhuphula kodwa namanje ingane azuthola umsebenzi kanti nenzela indoda enjalo ngoba indoda mayihambile yayimndenini nayiphathisa imkhonto fanele ifikisho lapho ukuthi ngishiya abantwana kulokhu nalokhu nalokhu bese bacelela bebuya abantwana abasebenza kukhomba ukuthi uyise usezulwini. Kulungile utho nje ayifike endawo lendoda eniyenzela izinto. Bese hamba lo mnumzana afika lale othi-ke ngasasa sesibonana uma ngabelele ebusuku uthi kwafika uyise wathi uyise mntanami kathi uyoseba sheba ukuthi uma usenzela izinto ngasiboni. Wathi lona yebo. Wathi mntanami wenza lapha ngikukhombisa ukuthi yonke le msebenzi ubuyenza iy'nkomo nembuzi oy'bulala ziphelelaphi. Uthi-ke wayesebehamba noyise. Uthi uma behamba wafika wamtshengisa nje uyise umgodi lapho kufakwe khona zonke ubona ngey'mpondo ney'phungu ukuthi le nkomo iyona engangenzela usibamba ngayo umsebenzi. Uthi inyama yakhona isiyabola idliwa zimpethu. Uthi wayesathi uyise uyazi ngidalwa yini ukuthi yonke imisebenzi oyenzayo ezulwini ithatha ifakwe la singanikwa thina. Wathi lona kangazi wayesethi ngilandele ngizokukhombisa. Uthi basebehamba. Uthi mabehamba lapha endleleni babedlula imdeni ixuku ngexuku. Uthi laba abantu behlangane ngamakhanda bese bephenduka bekhomba yena bese bebheka phansi. Uthi yonke indlela ababedlula kuyo uthi baze bafika endaweni yomgede la khona okunamanzi. Uthi wayesethi uyise mana lapha uthi lo mgede mncane. Uthi wambona uyise enciphe emzimbeni ekhweqane esisu. Uthi wayesengena kulo mgede uyise. Uthi ngesikhathi engena isikhumba lesemzimbeni sinamathele ematsheni udatshulwa amatshe. Uthi wayewangena ubaba engena kanzima. Uthi wangena wayewasithela. Uthi uthe wayesesithela wayesethi indodana wayesesabela lona ngaphandle. Wathi uyabona yini lapha esikhona? Wathi lona yebo. Wathi mawucabanga njengoba mntanami ngene kanzima kanjena nje engidatshukelwa isikhumba sengivuza legazi ukhona yini umuntu ongathi mawumbiza umkhipha lapha akube lula ukuphuma kuye. Wathi lo mfana cha wathi la mntanami ubona silapha nje thina sabe kwangungwe. Uthi endleleni besihamba uboneni. Uthi lo mfana bengibona ixuku selizwe abantu behlangana bekhomisane ngathi bese bebheka phansi. Uthi mntanami yonke lemndeni oyibonile imndeni yalesingane wathatha imkhoyiso yakho la wangayikhokhelwa sabe sesikhishwa thina ezulwini safakwa kulo mgede ngoba wona imizi yabantu. Uthi lo mntanami buyele kumva. Angithi uyazazi ingane wayifica izinto wayikhipha emntombini. Uthi lona yebo ngiyazazi. Uthi zindaba uthi zishaka lolu nayi. Wena usakhumbula? Uzokhumbula kanjani ngoba izolapha izisikhatha. Ayithi khona wayona nidaliwe lapha ejointini. Awuyazi. Uthi ke buyele kumva. Uthenga inkomo nembuzi uhamba uyifune lemisi uzuyithole noma ngabe siyathutha uyifuna uzuyithole mawuke wageza imizwa lamandoda olingane zawo thina siyothethelele. Izo inkosi yamaNazaretha ilapha inkosi yesibili. Mangabe ilapha inkosi yesibili ilanga lamalanga kwesamthetho kwakuyimgidi kuyisonto. Ethi inkosi yamaNazaretha imisa imgidi yabusisomama yabusisobaba yayisithi abahambe
Yayisibiza amakhosazana yahlala nawo esigcawini yathumela inkosazana ukubila ngisihlalo sayo endlini. Yahlala nawo lapho ebegitsha khona esigcawini. Kwakuyihora lokuqala emini. Mayihleli nalamakhosazana inkumo mahlombe yayiwekuleke. Kodwa yayisikhuluma amagama abuhlungu. Yathi bantabami njengoba nilibuka njena ngiyadabuka ngoba abanye bena sekubonana nabo kwenzayo sithi nalapha emhlabeni. Azazi lezingane zazi ukuthi uShembe usho ukuthini. Uthi ngisho ngoba bantabami la phakathi kwenu ngibona abanye besemzini yamadoda bephaleka ingqangu kudla ngamasabatha. Ngibona abanye benu bantabami bewasha ingulube. Ngibona abanye benu bephuma beyotheza ngamasabatha. Uthi bantabami ninaliboni lokhu kodwa mina ngiyakubona ngoba abazali benu esikhathini esizayo bayobe bengasenalo uthando lukaShembe. Bayobe sebenendaba nemali. Yofika umuntu ongalona iNazaretha ngoba enemali bethathe beyoganisa kuyena ngoba bona bafuna imali nenkomo. Uthi mntanami ngaleyo ndlela mina nawe sobonana kwenza ngoba intombi yaseNazaretha ayigani umuntu ongakholwa eNazaretha. Kodwa namhlanje kule ngane abazali bethu abayithatha boyiganise ebantwini abangawona amaNazaretha. Kuze kupikwe ethempelini lifuna inhlansi futhi kuthiwa yonke isivunguluza ngoba nakho sina nenkosazana yakuleli ithempeli. Lapha endaweni yaseMampondweni yahamba insizwa emhlabeni. Kanti sinelwa nenkosazana ka-25 bangulisonto lesina. Yanala lensizwa ngomsombuluka yangavuka. Mabe yobikela inkosi yamaNazaretha. Babefika enyazini bezulu yabuza inkosi. Ithi lo muntu ohambile emhlabeni ubesina nentombi bathi yebo. Ithi intombi ka-25 bathi yebo. Uthi yena unayo ingilosi ka-23 bawuhamba yini-23. Ngoba abantu ababithe ekhathalelo yamfana. Uthi ingilosi ka-25 ithe mayisifikile esigcawini izohlangana nengilosi ka-23 yayibheka yangayithola. Uthi yayisicunuka ukuthi ikhishwe egubini kwathiwa izohlanganiswa nensizwa ka-23 kanti kudlalwa ngayo. Uthi yayisikhahlela lokhu amahambe emhlabeni. Abazali bakhe bakhipha inkomo beyocela intethelo ukuthi balobolisa umuntu ongalona iNazaretha intombi yaseNazaretha. Endaweni yalapha eThekwini phezulu lapha yana elokwendwedwe insizwa yakamncube esikhathini sikababamkhulu uMbombela isitimela samampondwe yabona intombi yaseNazaretha yayikomisa base bavumelana bahamba isikhathi uMbokancube wahamba yolobola. Uma elobola kwakuhle kodwa isikhathi ingane mayizogana lapho ihamba khona iyovalelisa kuShembe bengakahlanganiswe eparadise. Mayisiceliwe nje yaxhawula besithenga isipho besihambe enkosini. Ithi baba sengizohamba ngiyogana emzini wasekutheni. USuShembe ayibuze mntanami lomntwana oyogana uyiNazaretha yini? Ithi ingane yebo. Athi kulungile bantu abamsesiyohlangana eparadise. Izolo abantu bebesina lapha eparadise bebehlanganiswa ubaba umnikazi wesonto. Ufike yena ababusise bengabusiswa befundisi. Kodwa namhlanje akasangeni uShembe eparadise sebebusiswa befundisi ngoba kwakuthi uShembe mayebakhethela intombi abantu eNazaretha bagcina sebekhomplena bethi bakhethela intombi ezimbi abangayifuni. Wayesethi kulungile ikhetheleni sengobona nemshado seniyozenzela nina. Njoba namhlanje nje sizenzela thina. Usihlanganisa namhlanje eparadise kuphela inyanga embili usinike ekhaya iminyaka mithathu senihlukene nomakoti. Sishade nesiqalekiso. Akaze nangelodila ngibandla sihlangane kuthiwa kushawa inkomo kushawa ini noma lo uzwa kuShembe uthi lesiqalekiso esakhishwa inkosi ilanga siyolungiswa nini. Namhlanje khona abantu abasilelayo unyaka yonke kodwa bayitholi ingane. Noma sikunikela kuShembe afike onyazini abike athi baba ngicela abantwana ngabatholi sengineminyaka emingaka sengaze waphupha inantuke yayihlatha. Phela u7 ezingane akayithola kuhleli yesa siqalekise sabe koShembe. Uma ngabe lensizwa silobolile yasiyovalelisa lengane babamkhulu. Uthi babamkhulu umntanami
nami angikhumbuli nje ufika lapha mina uzongitshela ukuthi usuzamlokana uthi lo muntu omlobolayo uyiNazaretha yini yathi le ngane ekhabo wathi ushambe wenzele kanjani mntanami wathi abazali khona into la esontweni ekhona kuthiwa ingane ayiluleki umuntu omdala ayiluleki yambonisa afuna umuntu omdala abuya azofuna ingane imsiza ngizokusiza kanjani ade ngingakwazi namhlanje sihluphe kanje amaqala abazali bethu bafile benezimfihlo uhambe kuphela imali ufuna imfihlo kama wakho uthi wafika nawe ethwele nesisi lapha ekhaya ezogana waziwafe ngakutshela ukuthi awuyema la ekhaya afihle azahambe emhlabeni uma lengane seyizophuma iyogana usathi ubaba mkhulu mntanami hamba ungandele umyeni wakho yayisimlanda lo mnumzane yabuya naye uthi ubaba mkhulu mntanami wena wathathele ngane uthi lona yebo uthi uyazi ukuthi le ngane ngayilandaphi ngayikhulisa kanjani uyazi ukuthi njengoba ibizwa ngenkosazana ukuthi inkosazana yini wathi lo mlisala ngazo wayesethi kulungile ngeke ngivimbe ngoba mvuma abazali wathi kodwa engizokusho kuwe mawufuna lokuzo yowakhuphile ufuna ukuthola abantwana bayophila njalo mntanami ngoDisemba before ngihambe ngentabeni nhlangakazi wena uyokhipha inkomo le nkomo yona ngiyokuncengela ngayo kule ngilosi ka25 ephethe lezinga uma ivumile le ngilosi yobona ngami mntanami ngithi ungasayikhiphi inkomo kodwa uma ingakavumi uthi noma ngahamba mina emhlabeni kuhlala emva kwami uzungayeki ukhipha inkomo wafuma lo mnumzana kaNcube kwahamba isikhathi wasina nalengane wonyaka wokuqala wayikhipha inkomo kwaunyaka wesibili wayikhipha inkomo kwaunyaka wesithathu wayikhipha kwawesihlanu wayikhipha kwafika isikhathi wazala insizwa ezimbili nentombi eyodwa elokhu ayikhipha le nkomo zaze zakhula lezingane njengesithembiso sikaShembe zakhula lezingane yasuka nendala yosebenza eGoli ithema isisebenza wayesehlabe kuyise wagula uma egula uyise wabuya wazekhaya waqoqa ingane zakhe wabiza umkakhe wabaxoxela ngale nkulumo kaShembe wathi bantu abami ngiyacela noma ngabe nami ngamseke emhlabeni ngoba uShembe umqali wandlela wahambe ngamtshelanga ukuthi angiyemele lenkomo sekukhona inkosi lami ngisayikhipha maye ngakasho uShembe bantu abami noma ngafa mina ngingayeki ukuyikhipha ngoba manje naye kanje uhamba nonke emhlabeni yasihamba le ndoda emhlabeni ithema ihambile incwatshiwe kwaphela iminyaka emibili lezingane zihambisa inkomo ephakameni kwathi lo wesithathu unyaka yathi lensizwe endala ayisuka singadlala uShembe khomba umoya yabo umnumzane nathi singabanumzane manje zasayela yangayihambisa inkomo hamba umhlangano entabeni uthema ubuye umhlangano entabeni kwazwakala isililo kaNcube ihambile insizwe emhlabeni abaze banama yafihla lensizwa kwangena enyakeni lesibili kwahamba esibili kwangena enyakeni lesithathu kwahamba inkosazana uthema usuka kwahamba unina wavala umuzi yabulawa ingilosi ka25 eyaze ahamba inkosi ingakavumi ukuthi yamthethela lo mfana ubagana inkosazana basali bethu nisaphi ingane kaShembe bantu abangakhona nithweselani ingane ngefuthi sengiyacela ngihlala lapha eMlazi 2014 kufika umakoti hlala bezini lo makoti uganele kakhumana Butini nenkinga yebo sisikwenze njani njalo mangilele ngibona umama umzalayo ukaka ngomama emva komama kunamadoda kulesenta kuyona kubasi umlilo kodwa lo mlilo awunazi inkuni lo mlilo ungathi into eyinsimbi evuthayo umama lebethe uhleli lapha kuleli defuthi eselishe laze lababomvu leli defuthi ezikuthiwa ngahlale kulona maye wahlala kulo maye suka xathu kwisikhumba emzimbeni sale defuthi
uthi ke ngithema ngilele ngibuka lento lokhu yenzeka ifika njalo mangilengalala wathi uma besefika emini mina ethi mntana mawunake ngami ngoba wena sewusonta kashele Dakho nabantu abaneminyaka abangena la eNazareth. Iminyaka abangena la eNazareth bali service. Iyaguqa eNazareth namhlanje. Kodwa akaza wavula amasango umuzwa sephambi. Akaze athatha umnikelo wembuzi. Athi Nkosi ngizobhabhathisa abantu bakithi bebese eNazareth ngale mbuzi ngoba bangibazi bangaka. Akaze phambi kwaShembe anikela athi Nkosi ngizalwa abantu abahamba emhlabeni bengasinile bafa bexabene ubaba wafelobola ngizocela Nkosi ukuba leyo ngabano yabazali bami eyahambayo emhlabeni bexabene belobolana eyadliliwe lapha ekwethu ngoba namhlanje izinkulumo ngenxa yenkomo ngaba bafe eGibhile ngicela nje uyiqede wanamhlanje abanye kulungile uthonde ushawa lezi inkomo engayise phesha kwethuna uyise ufuna inkomo zakhe ngoba unkosikazi wagcine ngamtholanga abakonyokolo ube bagwevene inkomo bagweva nani ingane zabo uyihlo ngaluyalo thule ufuna inkomo zakhe akwazi ukuthi indoda engafika inkomo engayise iphinde inqabe nami ukuthi ngikhiphe niyekile ayocela umkhulu wakhe intathelelo adla amalobolo kabili ngolimi uthi Nkosi umama walotola kabili umkhulu wayithatha zonke lezi inkomo sahambe emhlabeni umkhulu uboshela inkomo zamadoda ayidlaya ingeni kabili esibayeni esikotapele ngoba izona zinto kufanele siyikhulume mase sihlangene lapha kwenkonzo ngoba mangabe lezi zinto singayixoxi zizohlupha sizohamba emhlabeni besala abantwana bethu lifisa abantu kanti thina esashuba ukutshela ingane sesibona ukuthi usuphosa itshelifile engabukisa ingane zakho ukuthi abantu abami noma ningamthandi uShembe kodwa ngicela nibambe lokho engizokusho ngoba sengihamba nobili ngibuze mase ngifile nasi lolusa Kwelisi ingane zakho itshele ma Kubantu abangoba mkanile nje lapha ekhaya lona nalona walendoda engiganile kodwa lona angiyotheza inkomo enzela mase ngifile mntana ungahlupheki mawuza bethuka la ekhaya bethu ivezadlela usheshe uhambe ubuye langizalwa khona ungcono ngoba yiphi into ehlupha umuntu emhlabeni njengesibona futhi ungathi ubaba wengane mangabe naxabana nawo sakhulele wazwa ithethe ingane maye seyibona ukuthi ngempela ifana nayo ngoba nakho ethe lobona ngayisizele maye sevuma ngomlomo bese bamnandi ukuthi ngiqhubeka nothando sewumukele lokho engakaza ayigeza uyisi ubone ngani ubaba wayephilile wayibona ubisizele bese uthayiye kuyovakasha ivakashela liphi into ngoba into ngalafu uthandone yakuyisa eyiphilile iyofike lengane igule lapha phambili bona into zengane zibanzima ingalungelwa lutho kanti yangene sibongwe neyaqale yaphikwa kumsaba igezile ezinye seyizenza fakwe iphandla zoyise kodwa baqale bayiphika ethikela nkosikazi masibonga ngithi mina ufuna isize ngani kothi kuthwabise kuwe ulethi umthandaze ekhaya usexoxo labona eNazareth enufuwe usekini Nazareth ugcina namhlanje uyozuphinde ubone lesabathe elizayo awuthandazi phela uyazi lizo ungathandaza kuyo mina ngakutshela nje basi ubona lengane zakho ukuthi awenzi ulala nathi ayifundisi ingane ukuthi iyathandaza uma uthandaza kuhlala kanje kugcinwa la esonto thandaza mase sekhaya umuntu uthatha uNazareth awufake lapho uwasha ngesihlanu ngoba wevili uwasha ngesihlanu awusabatha nje kusasa naye uwasha kodwa ukumle namhlanje ngeke uwashe nje kusasa sasa sayole vida uyole ngengcingweni njengama under hostel uma ngabe sithandaza lokhu Nazareth ayathandaza phila umthandazo kaShembe amen futhi mambiza ufuka nathi ethempelini usubheka ukuthi lo muzokuze komfika nathi bakhe kanjani ngoba nakho ukudliwa nibizwe izodala mina laba bafethu bangabangifonele ngiseThekwini bathi nobuzo ucela umthandazo khoza ngithi ngiyenze siyazenza ukuba nathi nguye eThekwini uthola uthanga Nazareth endawo
Hayi namhlanje uNazaretha athanda ukudla. Aphathi idumbu. Baze lokudla. Uyaphakela umuntu uphosa ngapha emva kwenansuku. Lokho ethi angakutholi mntanami. Sasuthi ngoba amakhulu ama-jacket ifaka lapha ekwaphe libamba i-take away lekhwaya. Asisi mina ngikazi. Sihambe siyothandaza. Uma sithandaza kokuze musho isibongo. Masenza lo mthandazo bese ngithi naye. Ngoba uma wakho ufika ntambama, ngicela kube umthandazo ka6. Akasafiki manje ngephupho lo mama, usefika yena gaqala. Bathi behleli nje avela ngene endlini. Bathi mina ngifuna kube umthandazo ka6. Khona kuzothi mase sifikile bese ngikhuluma naye ukuthi yini enixoshe ethuneni. Emuyenze lento mawuyigwa. Mawungamazi ushembele emuyenze lento. Sasa sihamba nalo sisi, gibela imoto, sashona ezweni lakubo, sayobamba umthandazo ka6. Phakathi nomthandazo kuyahlekelelwa lala nathi namhlanje na. Kumnandi nomhlabelelo wasezivakala isibalo, sikhala kancane. Thina kade basasibona. Bathana ngoba. Lapho thongathi ngabe ngakhuluma nomama wafe emhlabeni 10 years. Eboshe ukuthi wahambe eThalatha 10 years. Engangenile ezulwini kanti boshe uThalatha. Phezulu le emzimkhulu umama wahambe emhlabeni engabafuni omakoti bamadodana. Baze bahamba omakoti bamadodana babuyele emakubo. Owathi omunye umakoti ethi ufuna ukudla indoda yakhe. Khona umama bonakele siyakana nje phela ngoba kuyasiphoqa ezulwini soboshwa masingaganile. Kodwa abanye bomama bethu bonakele ngokulwisa omakoti bethu. Afuna umama ukudla imali yakodwa kababa wayidla yedwa engayibanga inamuntu. Semganiwe-ke manje nomakoti uyalazi usizo lokuzongana izinhlunjana. Usefuna lolu usizo ukuthwesa ingane yomuntu engiyithathile. Izinqabela ingane yomuntu ukhamba iyosebenzela amandla yakodwa umyeni uyasebenza hayi ukuthi ehluleke. Inkinga ikhadi lihlala kumama. Umakoti wami ngoma wami ukuthi ngolile. Kuba uma wami uyothenga igrosa kodwa umntana ekhona ekhaya. Ahlangane lodade wethu. Sasothanda semzimkhulu uthini umama wayesephoka evuthe esiko njengelangabi ekoshe ukuthi bonke indodana yakhe eyayisebenza lapha eThekwini yanzile ikhungu yayisebenza amasipala. Ikhungu ukuthi unina wayisebenza ishanga uduka nesi ingasayi ekhaya. Mzukwane ikhungile sifile ufanele incwadi wathi umakoti ufuna inkomo esibayeni ngoba yayinenkomo wathi umama ezala hamba oyifuna kini. Wahamba nomakoti wayifuna kuma inkomo. Maye senikile yabuya inkomo yabekwa la esibayeni ebusuku mama ezala atshela umuntu oyikusa ukuthi athathe le nkomo yoyilahla. Yavuka seninkomo ayikho. Nali ibhokisi imali zendoda kayiphumi inhlanhla leyo. Leyo ukuze ngingcwatsheke le ndoda yayisebenza amasipala le ndoda. Kodwa yangcwatshwa imali engane yayo eqobo. Owayebhalisile unina yangayithola kanti uNkulunkulu nezofibambela ukuthi yongcwabuyise. Kwathi ngena awushona ngaluyise kwafonela umama wakhe wathi akazolungisa indaba yemali zengane yakhe. Kanti yona ezongcwabuyise lengane incane ngoba ngemali yayo eqobo. Esebenza umama lokubheve nayo yonke into ngisho nama-ID endoda. Khona lapho kiwa. Lapho vuthe zemboni unilahle lakhona kuphuma. Ulibona kulothile selimhloshana leminyama nje usecima imangwane yakhe la uyasha ngoba suke sebomvu ngaphakathi. Siyekhonile zemboni lapha esikho. Uma sesithandazile kulomuzi. Bese ngena lo mama. Athi mayethi ngethusha bona ingubo emhlophe bese akembethe uhamba thuso. Bese athaya mntana ngeke ngene ngokushemba yashisa. Bese kuza mama wenza njani? Athi undodakazi wami uyazi njengoba ngiboshiwe ukuthi bengiphila kanjani emhlabeni. Wathi ingane yami ngicela ubatshele khona ngizomcelela intethelelo nasemzini. Ngithi sisi uma wakho wayephila kanjani? Uthi baba behlala eThekwini, uqala kwamke eThekwini. Umama wayehlala eThekwini. Mayehlala eThekwini
Sasingamazi ukuthi uphila impilo. Sasiye sibone nje makuphela inyanga eletha imali afike negrosa bese usisi nje. Kwahamba isikhathi ngelinye ilanga sengikhona. Umama ngamtshela ukuthi mama ngikhulele. Uthi wathi hayi mntanami. Awazi ukuthi ukuthi ukhulele ungaqondile ukuthi kwenziwa njani. Wathi lo mntwana kangazi wathi hayi ikhiphe leyo. Wathi ngangenza njalo sadayisa ngomzimba. Uthi kanti izohamba isikhathi unile dayisa ngomzimba. Bese hlangana nensizwa yakhumala eyidrayiva amathraga. Lensizwa yakhumala obambatha nayo kanti izohlalisisa nina khumbula nina umqwayisi. So akafune ngalo. Wahlalisisa uthi lo umama wazama ukukhipha isizwa sensizwa yakhumala. Asangaphuma wagula wacishe wafa wayeka. Uthi wagcina seyintshela lensizwa yakhumala ukuthi ngikhulele. Kanti lensizwa yakhumala yona ize ngeqiniso yayingaboni umqwazi yena yayibona umfazi. Uthi yamlobola bashada kwakuhle. Ngazalwa uthi leyo ngane umama yethu yayikhipha kwakuyimina. Uthi nami baba nginesise inkathi engayikhipha kwakusho umama. Manje umama uboshiwe lokahamba emhlabeni. Uboshiwe njengoba umbona nje uhleli phezulu ifuthi elishisayo phela. Uyashisa kuthiwa ziphi ingane ayivulayo. Sasokwenza lo mthandazo asengeluleka ukuthi abenze kanjani inhlambuko yakhe. Sengathi ke nathi maNazaretha njengoba silapha indlela kaNkulunkulu besingayiqonda. Njoba ngithe uNazaretha nalenkolo impilo yomuntu ifana futhi lezinto zontathu ziyahambisana. Mawe wakhohlwa kodwa kwakho inkosi impela yonke lemisebenzi eyenziwayo ngokuthanda ushawa emathempelini imnikele kuphi uyonikela kodwa ngeke uyibone impendulo ukuthi khona ukwenzayo kushayela. Ngoba uphume emzini onjani ongenaseke. Nomnikelo wakho uzonikelwa nje manje lapha emini. Belika abantu inkinga zakhe. Sofika na uthi nginikelela abantu bakwini. Bangakanani abantu bani? Inkosi ilanga yakhuluma ngokubaleka kwegama lomuzi. Angazi ngoba abantu ababekwa phambi kwethu badala balibona ilanga babe khona. Uthi yini mase bephakathi kwabantu bengabatsheli ukuthi uShembe wayekhona wathi. Ngoba ithi inkosi ilanga mawuzonikela kushele. Sewufikile. Ubeka umnikelo wakho lapho uthi inkosi nikelela abantu bakithi njengoba ngwangakhoza nje. Ngicela Nkosi ukhumbula abantu bakithi kakhoza. Ukhoza lona umuntu oqala. Ukhona umkhathini, khona umalindi, khona umwelase, khona abanibani. Uma mina ngithi nikelela abantu bakhoza futhi ngibiza bonke laba bantu nomalinga nje ongena ngaphansi kwesibongo sakhoza kulo mnikelo u10 ngithi nginikelela bona ngapha. Uthi uShembe ngoba phela usithumile sowuthatha thina lo 10 usumthozule sibahlephelele. Kodwa mawucabanga siyofika imendlini yakini njengoba esibongweni sakhoza indlakini yokugcina. Bese bethi abantu bangene ngala isinakile kanti uyanikela into unginikela ngapha. Awusenze lutho. Uthi uShembe isibongo asimsiza umuntu igama lingekho phambi kwaNkulunkulu. Uthi mina njengoba ngilapha nje kubaShembe lapha. Kodwa lo muzi owakhiwa ubaba nomuzi owakhiwa umnewethu nomuzi engiwakhile inamagama kulo muzi enyanga ezithwaseni ngayizivela isibongo kaShembe. Wena esakini igama lomuzi thini? Ngithi kwaZulu uPhosiso ngakhosi. Manginikela ngegama lomuzi wakithi inkosi nikelela umndeni wakithi kakhoza endlini yabaZulu uPhosiso bese umnikela uNkulunkulu awuthatha ukuqondisa khona hayi kwakhoza wonke. Yonikela impendulo engabunda kunikelela isibongo ude naso. Mhlambe lokhoza umbizayo nje wayephiko uyise naye. Kodwa uma waqondisa ngegama lomuzi ozaba umnikelo wakho uyibona impendulo zakho Nkosi ayisisele kusini.